Vamos às pedras. Skid Mr. Diamond, push him, chega. E bilham, sué. Ué, vamos lá. Welcome Zenande. Sawubona sisi. Yebo njani? Ngiyaphila. Ngiyathemba ukuthi ngisendaweni right. You can take a seat. Uzokuhlala nabo. Enilathina siyiphilela ngendlela yethu. Ngiyathemba ukuthi wena ngeke uzosiphoxa. Ngale kwalokho mina ngizoya kwi-SRC mase uphelelwe indawo yokuhlala. Bakulahlele ngaphandle. Hayi sisikhululeka. Engicela nje ngicela ukuthi unginikeze isikhathi because mina ngiyayifikela la unyaka wami wokuqala. Into engifuna ukuyenza nje ukuthi ngifocus encwadini zami. Sexolisa Bamuza. Sexolisa. Ngitshontshela mina nazi ukuthi ngubaphi. Ngichaza. Sitheka yes. Ayikho into engizoyichazana la mina. Angichazi lutho. Hayi. Into ebuhlungu ngaka. Yabona umuntu wenze lento lejo ngapha. Umuntu wenze lento le ndiyambona uBhamuza. Kanti nje ndiyajonga akekho umuntu odubule esifubeni ngaphandle kwakho uBhamuza. So yonke into ibhala uBhamuza nje. Ya kona phoza yami uqinisile. Yabo njengamanje uBhamuza ushaye ngecuwantwala. Okubhlungu vele wabethela umuntu wesifazane ngo3 bullets esifubeni kodwa. Ngiyazi kona kubhlungu. Kodwa yabo njengamanje sesibhica ngobenda inyama singayidlanga. Enithula ubheke phoza yami. Njengamanje amaphoyisa azoliyeka leli case ifadalale. Yabona into ukuthi nanga wegcina uyicinga fondini never. Into noBhamuza iyahlupha kakhulu. And manikhathele isicefe. Into efuna yenze kiwona. Masilinde ubone ma asiceba umsebenzi onini. Then thina ngos the number sitala phezukwayo enye nenye asicine uyigcina. Ya uqinisile phoza yami. Asivele ishaya umsebenzi ayihlabe silawule. One way.
Ya, bambe lapho ntwana yami. Ladies mantombazana. Angithi siyabona sonke ukuthi kwenzakalani la. Yebo girl, khona yini ozanakho? Oh, phela manje izinto ayihlangani nomphathi uyakhala nje kubi kumele siphushe phela manje. Yebo guys. Mina nje ngisifunela imali ngoba lento esihlangene la ayikho. Bukani emakhanda kanjani? Kanjani sinjani mase nje? Shubile. Into nje lamadoda yaziyo ukuthi esikhwele. Engasidingi ngisho isenti. Maningi nje wo. Yazi naselo kungafika ekhona yedwa nje okhuluma indaba zencwadi. Cha kunalokho ni up and down abafana ne-flight sentences. Vala lo mlomo wena. Vala lo mlomo wakho wena. La kunama lecture enza umsebenzi wawo. Ngakho ke thina siyabajabulisa. Uzosiza uvale lo mlomo wakho. Mongafuna ukusebenza uyeke. Fundiswa asambe sekumphathi. Sizonibona le. Sulilele phansi manje. Itofu ipholile. Sinaphoyisa emva kwethu. Cabanga ukuthi kumele sibuyele egemeni. Keje lube sensimini. Ukhona inonaka emqondweni wakho. Kune diamond. Elibizwa nge-black diamond. Itswempu kakhulu. Biza 40 meter. 40 million. Biza 40 million. Ungathuza nendaba ezimnandi / awunabe. Indlela yethu ukuthi silithole idiamond. Kuthi siye-auction silithathe khona ngendluzule. Of which akulula-ke lokho. Into ebengibona ukuthi singayenza ukuthi asithole ukuthi ubani ozolithenga then sinokhe yena. Manje. Nginawo mina connection. Ngiyakhuluma ke bo indaba ezimnandi ke lezi endlebeni zabo. Into esingayenza manje ukuthi sibize icrew yethu. Sibabize osikhumba oMike. Sibe nephathinyana mhlawumbe sihlanganise amantombazana. Uyazi izinto eziningi asizenzele team. Asifuni ukungcolisa izandla zethu. So recruiter wona lamantombazana amasha asanda kufika ayibhayizelayo nje. Lezi ngane zesikole ezithanda izinto. Sisebenze ngabo. Kodwa ngifuna kube into yamanje le ngoba le diamond lizophuma in 3 days kusuka manje. Kulula. Njengoba ukuwena singabe sayilanda kodwa hlala kulana. $40 million. Into angavela phuma hambe la. Boza yami. Thathi lesikhathi ukufika. Uxolo. Angizwana namadilizi. Lalela-ke. Ngizodinga ukuthi ungihlanganisele amantombazana. Ngokukhulu ukushesha. Kufanele sisebenze manje. Kulungile boza yami ngiyakuzwa. Kodwa ke nginamantombazana amabili lapha ya. Sengizame konke. Kodwa wafuna ungena endaweni eminyama. Hey. Utshela wasuka. Wozala. Ukuthi ubani ufuna ukusebenza. Ubani ungafuni, ubani ufuna ukukotshwa. Akuhlangene. Uzomela ungitholele amantombazana. Ungitshele makuzokudlula futhi. Ungitshele. Kulungile boza yami. Ngizokwenza njengobusho. Nalento ongibiza ngebhoza. Cabanga ukuthi kumele siyivale. Ngizongibiza ngoslash. Slash. Lalela-ke. Ukhona umuntu omkhulu. Umnikazi wonke lo msebenzi. Uma kwenze kahle konke. Kwangaba nama-fuck up. Ukuhlanganisa naye. Yonke into yakhe izoba sharp.
Ngizwakala. Lalela. Futseka la. Yabona nje igame isazoqala ke manje. Kuze umdlalo omkhulu. Angazi uma lo farm Julu uzovuma yini. Sanibona mina. Hello njani? Hey. Buyi. Uzohlala la. Uyabona ke manje. Sekuyisikhathi sokuthi senze imali. Lo mphathi wami useready. Aze ngiyanizwa nikhuluma ngomphathi, imali. Kanti kahle kwenzakalani lana? Imali ngikubuze-ke nje wena. Ngicabanga ukuthi siyenza kanjani imali. Ngoba phela uyazi ukuthi umfundazi uhlezi uhlupha. Yabona into ekumele uyazi la. Ukuthi uNtombi lo uyena osiphushela isipani, job after job. Akuzile kuzodlalwa la, kuyasetshenzwa. Yabona lo meseqedile ukubuza le nyonga ayibuzayo. Kuzomela senze isipani fast. Esizosenzela imali. Kuthi kuphela unyaka sibe sinemali vele. Cela mina ungiqhaqheke nje lapho-ke nje ngiyabonga. Mina into engiyizele la ukuthi ngifunde, ngifocus encwadini zami. Ubona nje ngihlukane ngisho ne-boyfriend yami. Ngoba nje ngiyitshela ukuthi angifuni into ezongidisturba, kanti-ke futhi nokuphoxa abazali ngize ngikwazi. Kuzokwenzelani ukufunda? Kuzokufakela imali? Kuzokusuthisa eswini? Uzodlala? Lalela. Lalela la. Yabona wena makhayeni ndini. Uzobuya la kumina usukhasa. Lapho ngizobe ngenaso isikhathi sakho nje ubuhamba kanje. Ungabuyeli la kumina. Boza yami. Ya ngiyakuzwa. Akhuleka amantombazana wayo inkinga kakhulu. Wena nje relax uthembe mina I'll make you proud. Hayi ke ziyasha. Thank you boss. Yabona ke namhlanje ziyasha ngempela umuntu ngase usazowenza imali eningi. Pick up girls, pick up. Ladies, lalelani. Ngifaka kwi-loudspeaker njengamanje ngifuna ngizwe kahle. Ziyasha-ke ibhozi siconfirme yonke into. Ngifuna ukuthi nibe ready lapho nibe bahle nenze sure ukuthi niba sexy izingqayivele ngifuna ukubona. Khumbulani nje siyowenza imali la siya khona. Alright nami ngiyeza manje. Ya ne. Wendlovu. Uyabona kodwa ukuthi kumele sibe neplan ukuthi sikwazi ukuba ne-inside man lapha ngoba phela thina siyadunguza impela. Sidunguza ehlathini asazi nokuthi ikhiphani. Ngisho uqinisa impela. Yonke into esenzayo iphelile ezini. Leyo cebo lakho licabangayo manje lona eli-right ngempela. Mawubona-ke singenza kanjani lento? Uyawathanda amantombazane lomshado. Yabo. So ngokwami sidinga umuntu oqeqeshekile owaziyo ukuthi into ayoyenza lapha. Uyabo? Ngoba bonke labantu sibatholayo bayasaba bakhuluma. Ubone ingane esizibophayo ukuthi ziyayithulela ikhuluma. Shuthi ziyasatshiswa. Wena uyawazi kangcono umthetho. And futhi umuntu osifazane. Uqinisile ngalapho. Yabo, vele nesifake wena uyi-undercover uzothola plus uyayibona nawe umuntu kanjani lebe ngaqala lapha. Hayi bocanga kodwa ngempela mangingena mina. Uyebone na kanjani ukuthi mhlambe yabona nje singenza kanjani ukuthi nje bevaleke ukuthi bengaboni nje. eSouth Africa phethe amaphoyisa ajika nawo every day amaphoyisa ajika isimo somnotho siyatsheka kuyabheda so wonke umuntu mase kuthiwa ukwazi ukuthi uyiphoyisa kodwa abaningi abantu abazi ukuthi uyiphoyisa kodwa nje into engakwazi ukukhawula lapha le yabo ngoba kube ngathi uresignile kube ngathi uqoshiwe emsebenzini wezi-fraud wenze something so sobona ukuthi ungena kanjani. Hayi ngizwa kahle ke Dola. Hayi mawusho kanjalo kusho simele vele siyenze lento lesibone so orchestrate kanjani ukuthi singabambeki nathi sikwazi ukuthola lo mgulukudu simvalele once kuphele yonke into. Hayi mawuvuma akuna stress namanje udrive sakusaba. Nawe uyazi inkinga enkulu lezo. Na ukuba igwala nawe
Uzodrayiva kanjani iy'moto zakho usathi isiza sasabalutho Hayi bo. okumsebenzi okunemshwarensi ongeke ikhokhelwa ngisho nawe wena? Yabona mantombazane, masiceda lo msebenzi esunike usicelo, sovele siyeke yonke lento esiyenzayo mase siye emakhaya ngoba kuyacaca siphathi ngobuhlani nembeleko. Yebo. Hey. Yazi angikholwa ukuthi mina ngempela lona sengihamba yebo. Hey ngeke lo. Mina akusiyona impilo kade ngithi ngifuna uzoyiphenda ngaze uzofunda lana. Khona umzala mengasuyezwa uzothini? Sengihamba nezigebengu mina manje plan ama heist left right and center. Ngeke ntombi. Ngangisho neseqala ngathi qhafuza yami. Manje sisengokufaka nje iweave. Unukiso kwemfuyo ke le. Usubona ukuthi ungakhuluma nathi kanjalo? Lela la wezinanda. Njengoba ula nango umuntu osifakile. Uzozwa ngaye ukuthi uthini? Kanjani? Ngasikhatsini. Futhi ke into ayishoyo uzoyenza. Yabona nje dadewethu manje akusiniswa mahlezi. Ntombi mfethu. Awudile ngalo muntu wakho. Usilahisela ngokukhona. Usimoshela izinto. Okay. Kulungile. Ngizokwenza kumele ngikwenze. Kodwa nginokuvala ukuthi abazali bazothini. Ngisekuthiwa bayeza, ngisekuthiwa khona okwenzakalayo okurongi lapha. Ngizothini mina? Ngiyabona ukuthi nesikhathi sokudlala wena. Sawubona ma. Bhuti. Ima bhuti. Angikuzwe njengamanje. Uthi kunjani uma? Bhuti into yanini lena? Okay bhuti. Bhuti. Ukusiphi isibhedlela? Okay. Alright, okay. Ngizozama ukuthi ngihambe ngiyombona. Ngiyabonga bhuti ukuthi ungazisi. Ntombi! Kwenzenjani Zenandi? Kwenzenjani? Ntombi makuthusa esibhedlela mhlaka manje uba uyagula Ntombi. Ngakutshela ngathi uzobuyisa ukhasa kumina. Ngakutshela ngathi uzongidinga. Buka manje kwenzakalani? Ngikunika ithuba lokugcina Zenandi. Ithuba lokugcina. Okay Ntombi. Ngizokwenza noma ngabe yini othi angiyenze. Noma ngabe samsuba ngebhenki njengamanje ngizohamba Ntombi uba ngabe uyagula kumele sindile. Yabona ke njengamanje angifuni uluze ifocus. Ngikunika usuku lanamhlanje ukuthi uyilungiselele. Angifuni ukuphelela lo msebenzi wami mina ngidla ngawo. It's okay. Sulinyembezi and be strong. Be a woman. Sonke siphuma endaweni enzima. Sonke siphuma kuma background anzima. Sulinyembezi and be strong. Ngifuna ukuthi masishali sisipani leso isibhamu siba inhlambu isihlaba ungabe nendaba ukuthi uba no5. Be strong. Sula lezo nyembezi.
Umuntu oseskimini sama kakhali. Sula inyembezi. Angithi ufuna ukubona uma wakho? Ufuna ukubona uma wakho esini? Sula inyembezi. Breathe in and out and tell yourself ukuthi I'm doing this. Thola yonke into oyidingayo. Angazi ukuthi ngifakele i-stress. Yeke lapho demand. Impela. Oza yami. Asefikile ngamantombazana. It's a slash. Oh, slash. Asefikile amantombazana. Bengakuthembi. Ngitshela ngeke. Bezwakele. Vamos às pedras. Skid Mr. J-Manis, push him, chega. E William Sué. Ué, vamos lá. Ngiyajabula. Ungahle umsebenzi. Soyithola imali. Hamba ujabula. Thank you, boss. Akast. Tshwala. Agasti. Ay man, ay. Letha bonke utshwala. Letha bonke utshwala. Ladies, let's enjoy. Azishek.
ngithi ngizozama ukuthi ngahlanganisa khulume naye lo ntombi lo khona la ngaphandle unokumbona ngoba ngiyaphithisa kakhulu. So tshela mina ke Phamuza, from la siya Into ofanele siyenze manje ukuthi uthathe amantombazane noma u4 la ngaphandle. okay. Sihlangane nawe e-warehouse. Noma ngingangaba khona mina wena uzophatha wonke umsebenzi. Sibize uMakhi, sibize noSikhumba. Nikwazi ukuyiplana kahle ngokomsebenzi wakho wena ukwazi ukuthi usuka la uyindaweni ekuthi. Sengingaba khona ke mina mawusukhona lo mcimbi kodwa kwamanje ngizofuna ukuthi ubambe wena. Ungibhekeleke lokho kuSikhumba. Angiyithembi lenzo lakho. Khona umsebenzi esike sawenza umbheni. Mina naye. Kwavela nje ngoba uMagida sibhekana ongaphansi ongaphezulu. 2 minutes na amahata segcwele la. Yena ngisambona. So angimthembi noma ela eduze kwethu kodwa ngimthembi. Socela ukuthi wenze njalo ke. Uyibize naleyo ntombazana. Makuwukuthi uyayithemba kodwa. Ngoba ngisayifuna impimpi la. Bani uthehla lapha phansi. Yabona le tshejana zakho iletha la eParliament lami ukuthi sizongijwayela ka. Futhi akusuku. Awuzukufika nje eslash nemidaka eminyama izongcolisa osofa bami la. Qhubeka ke ithini into yakho le ngane. Ngicela into eqedela. Ngiyaxolisa bozami. Igama elithi Phamuza azange lifike nje. Ngoba ngishaya igubhe emgaqweni. Zokubhamuza ukuchopha ngangijwayela ngabo yangizwa. Into engifuna niyenzeke manje ukuthi ke uthathe lo mdaka wakho omnyama nilethe ingane ezifola. Kuzona ke sizokhetha ingane ozoyifaka lapha e-warehouse. Nikwazi ukuqhubeka nale planning njengoba kade ngishilo. Ngicela kusheshwe. Uyakuthemba lokho? Asingabi nenhliziyo slash. Ngiyakubona manje ngathi usuqala ukuba soft. Ekade angikwazi manje. Yabona nginesiqiniseko salo. Singasebenza naye. Nalona ke naye singasebenza naye. Lokho nje uyayibonela kuyofela empilo lokho. Uthi aphuma njani? Wena ngomuso ukujwayela usilethele imiseso wami la. Siyasebenza la sinaso isikhathi sokuhlala. Uyangizwa? Yazwakala. Usilesh uzokuthinta ungamthinti wena. Futhi ake. Asibonane kusasa emva madoda. Uzohlela yonke into ngendlela esengikutshele ngayo. Sesidila nemisweswe manje. Sanibona. Ngiyabonga ukuthi ngigcine isikhathi. Ngiyazi ukuthi ayazana kodwa igama lami nguSlash. Mina akasikho isidingo sokuthi ngizibazana amagameni. Phambi kokuthi siqale inoma yini ezenzayo. Cela yonke into esiyiphethe siyifake lapha. Isibhamu, ifoni, ngiyangena ngeboxini. Yeah.
Cela ifoni ngani? Hathi khona nengikwazela khona. Hey, ungazi Bhamuza ungazi. Sobonga. Alright. Ngase ukuthi mase bekhona isidingo sokuthi sikhuphule. /mind. Thetha nathi sibize le nto ukuthi. Oh Bhamuza. Bhamuza uzombona namhlanje mina. Ngiyazi madoda. Indlala ibhilidile sekube isikhathi eside sokusebenza. Khona isinkwe engifika naso njengamanje. Right. Kune-diamond. Kumele silisebe. Okay. Akhuluma umuntu okudlala. Khuluma ngemali engingakaze ngiyibone. Ngingakaze ngiyimele ngisho ngiyimele. 40 million. Siyashaya. Le nto izodinga ukuthi siyenze ngokucophelela. Wonke umuntu la isandla sakhe siyasidinga. Uma ula kusho ukuthi siyadinga. Kamunye. Sibekisela phansi. Ngiyakuzwa mntaka baba. Kodwa kungani ungaveli uyihlabe esikhonkosini usitshele njengamanje ukuthi ithini imigomo nemibandela kusukela manje. Sikhona. Bambe nje yakho. Owami uco. /mind. Thetha nathi mntakwethu. Le nto ezokwenzeka ensukwini eziwu-2 kusuka manje. Asinasikhathi. Angazi. Khona nombuzo, khona nenkinga. Khona ubona ukuthi isikhathi sincane, khona ushiswa yicathulo, cabanga ukuphuma. Ufuna ukuphuma, ufuna ukuhoxa. Mina aphile manje. /mind. Asigcine sihlale entweni mntakwethu. Ntombi, ngiyabona usubuya kubona lo muntu wakho futhi. Angifuni inkinga, ngifuna into ezongiqhaza noBhamuza. Cela ungithembe / Bese ungazileka ukuzodla amakhekhe netiye. Nyawo egcwala idaka. Bekuyilokho kuphela. Sayi. Zoe? Zoe. Yeah, babe. How? And done. Man. And done. Alright, silale kahle. Yeah, ngale kahle indaba. Ungitshela usakhumbula ukuthi bekwenzakani izona? Nkephi? Abantu bebefikile la Oh. garage besizana. Yeah, ngiyakhumbula. Sakhumbula yonke into. Yeah. Kontombazana wena uthe uyayazi, uyazela from somewhere. Ungitshela bekwenzakani? So uyafuna ukwazi manje. Kwaphela izola unginakanga ngitshela leyo nto. Ngikhuluma lapha. Lalela. Okay. Ngoba ufuna ukwazi ngizokutshela ibari ke babe. Intombazana leya sayisaphusha umshikashika nayo. Shaya inombolo yenamba. Shaya amafoni. Yonke into ihamba kahle. Kuthe kusenjalo sibona abantu bayaphuma 5 minutes. Siyabona abantu bayaphuma 5 minutes. Cabanga kwenzakalani? Sekugcwele uGhada. Gcwele amaphoyisa.
Intombazane leya enibize laphayana ayisekho ayisabona. Yasifahlisa kanjalo sonke safahlaka. Ingakho bengithi ngiyayazi and futhi iyona leya. Awu mama. Intombazane okhuluma ngayo kusale intombazane efike la. Iyona impela leya. Wakuthiwa abantu bayafana iyona leya. Wezoke. Uyazi ukuthi angidlala ngithi mina. Ngibuye ngathi ngiyadlala mina bebe. Man, lento ikhuluma nami mangathiwa ngitshela uBhamuza. Bathi wena uyadlala. Ngafuna umuntu ngempela ngalento ikhulumayo. Bebe. Angithi uyazi ukuthi ngiyakwazi, ngiyamazi futhi noBhamuza ukuthi unjani. Ubona ukuthi ngadlala into kanje? Ay man. Siningi into engahlangani la. Ukuthi noThomas ke nokukholwa ngokubona, ngibona ngoba seyijabulile mina. Okay. Busivukile ubuya patron. Ngicela uhamba ongishiye. Hawu. Ngifuna ukufonela uBhamuza. Ngiphenze khona. Angifuni umjolo njengamanje ngicela zo. Ngicela uhamba. Yazi intwana yami. Xa ngibona intaba namafu zixhumene olhlobo. Vele nikhumbule nisenkwenkwana nikhula. Yazi ngela xesha yonke into yayilula. Uvuke kuseni uzidlala entabeni. Ubuye emalanga. Yonke into yayingaxakekisi. Kodwa ngoku yonke indoda inaxanduva elithwele yayo. Kunzima. Sisagijimisa amahaku ubhoza yami amagama namathawu. Eish ntwana yami. Ya. Kodwa ntwana yami ucinga ntoni ngalento yoBhamuza ngosicelo? Lalela phela bhoza yami. Yabonga lokho. Ngicabanga ukuthi yonke lento singayithatha siyiphendule siyenze yethu. Isonto singaliguqula libize thina. Njengoba ubona phela ukuthi nakuBhamuza selikaya ngomunye umhlathi. Yazi Michael ukuthandelani bhoza. Usmart intwana yami. Ya nami le ndicingile yonke. Uyabona le yonke le lama diamond la bhoza. Awethu. Into efoma siyenza iwandi ukuthi sibayeke oBhamuza nosicelo babo. Bayiplane yonke lento. Bamarinate bafaka ispice bapheke thina sifake ithasi thatha icephe silifake emlonyeni. Bhoza. Gqiba siconvince lamantombazana. Yabona lamahule la alambile. Uba thina sathembisa izulu nomhlaba. Azobajikela oBhamuza. Yabona bhoza yami uqinisile. Yabo masifike kanjalo sofika siqothe imbondo nesisekelo kuBhamuza. Yeah. Kodwa kumele siqaphe sibe mahlomane bhoza yami. Kangangokuba asikhohliwa sanda ukwenza uBhamuza. 3 bullets emuntwini wesifazane esifubeni. So ngapha Mike. Abolo Bhamuza wakho animoyiki mina. Zomunoma ndiwani. When I stick to the plan. Asenze mix. Ne? Ngiyakuzwa bhoza yami. So ntwana yami. Njengoba ubona na ukuthi isitimela silawulwa yithina. Ithina sishaya uvala, ithina sishaya uvula. Ithina odila ivala. Usazokayibona uBhamuza. Uthi phapha amabheka. Yonke umcebo songekho. 40 million owethu. Yo, wasuba lethi kangaka manje kwenzakalani la? Usasafe? Ku-10 lapha. Khona intombazane engirecognizile. Ngoba into enjalo izibikwa kunomuntu okwaziyo lapha. Hey, thina nami sengibona lapha ngoba phela besinomhlangano lapha kunomshikashika abawuplanayo noma ngingazi kahle kahle ukuthi owayi kodwa khona abaphekwayo. Yabo impilo yakho nje yona ebalekile ihamba kuqala.
Uma kukhona umuntu okubonayo lapha that means usu-compromise, kumele sekuphule out. Mina ngiboni kanjalo. Ngibona ukuthi kumele siqhubeke ngoba sekusele kancane sinibambe. Ndlovu, imini uzo-accounta ngawe laphaya. So uma ukuthi wena ubona ukuthi ngampela lento ukuthi ingakwazi ukwenzeka. Because Ndlovu uma usu-compromise, usuke usenkingeni. Mina ngiboni kanjalo. Ngibona ukuthi siqhubeke nalo mission yethu ukuthi sinibambe. Sekusele kancane sinibambe. Ndlovu, impilo yakho ibalulekile. Wena ucabanga senze kanjani-ke manje? Ngoba siqhubeke siyenze lento ngendlela kade siplane ngayo. Sombamba noma kanjani ngisele nje kancane nje ithuba. Wena ngithembe nje. Ngithembe. Ngizoyenza lento yenzeke. Ndlovu, ngizomnikeza 2 weeks. Uma kuthi 2 weeks awuqhamuka muntu na something ngiyakhipha Ndlovu. Ayikho inkinga. Akube idelete ukuthi noma yini enzakayo ngiyakutshela. Okay Ndlovu, ngokuba kwesikhathi sekulate. Mhlawumbe uyalandelwa nje awuhambe nje. Impela siyosala la. Cabanga ukuthi usiphindile futhi lokho. Sinezamba ephumile. Khuluma ngobani manje Slash? Ngimathunazane la usawuphethile lapha. Usazosiphushela ushika. Solo ukuthi boys. Lesiqiniseko salento isho noma uyakhulumela nje. Kunjalo nje. Nosa. Benge ngimtshela into engekho. Le ntombazane leya umunye urhata. Uyabona ngase sihashaka lapha kwinamba sasiphusha naye. Uyena wabiza amapholisa lapha. Ukuthi uje ukuthi uhlakaniphe kakhulu kunathi, ushaw undercover. All right. Awungiphumela kancane ngikwazi ukukhuluma nomuntu wesifazane. Angazi ukuthi umsaphi lo. Ngoba mina ngithemba wena. Yonke into oyishoyo wena isuke iqiniso akwazi ungilahlekise. Awushayisa ngathi uyashesha uphumela. Yabona le ntombazane ike ngayifica lapha ekhaya la. Funani wena la? Ngiyaxolisa mhlawumbe ngithi ngibheke Ntokbem. Futhi Ntokbem ubheka la. Yabona ke wena uzobhemeka ke manje ungena endaweni erong ngizwe. Futhi tracker. Hayibo. Tracker. Yeah, yabona this time. Ngixolisa. Hayi. To swear you for real this time. Yes. I swear that here for real. Ngeke ngize ngimyeke. Shame kwa. Hawu, uyalazi udaba. So maye iphoyisa uzothatha unyakazo ke from lapho. Ngicabanga ukuthi waphenya futhi naku August. August. Mzansi. Awumtshela uSlash ukuthi wenzakalani la. Lapha. Mzansi mse uNdlovu. Intombazane lo kade ezosiza ekhaya izombekelela. How njani? Njani ngiyaphila. Avo right auntie. Ngiyabonga nanyama. Impela yazi ngimbuzo la. Hayi ungabuza nganyama. Ukuthi ngiyakubona nje ekhaya uphithizela ohlelweni yabona nje ngibuza ukuthi nazo waqala ukusebenzana nabantu. Nganyama. Sesisi-discuss sona. Izeke noma iminyanga ngisakwazi ukubala kodwa sesigimpela. Hawu yindaba ubuza mina. Hayi nje ngiyibuzela nje ukuthi nje kwaba khona nje ungahambi kahle phakathi kwami noBhamuzi yabo wangithinta ngendlela engekho right. Oh hayi sengiyakuzwa kodwa angazi ukuthi ke uthi angithini ke akukho engakusho ngengane yami. Ayikho inkinga ukuthi bengibuzela nami. Akuthi uyabona ingane yami
awuyiyeke-ke leyo nje umane uphume kuyona bese uyayiyeka-ke ngane yami-ke ngoba kuzodaleka inkinga lokho awuphume nje kuleyo ndaba ngane yami. Ngiyazwa ayikho inkinga usale Okay, bye bye. Akusekho okunye akudedelanga. Bengifuna nje ukuthi ngoba nemsebenzi wakho siyabonga. So into engiyifunayo-ke mina manje ukuthi simthathe namantombazane sobafundisa ukudubula. Yila esobona khona ukuthi iphoyisa langempela yini noma bamqambela, kodwa I'm sure angeke bonke labantu bakhulume into eyodwa if uwamanga. Intombazane icabanga ukuthi Maye iphoyisa-ke sesiyamgodusa ngithi akukho kona. Uyazi awuzwani namaphoyisa. hayi ngisibili. Awufonele intombazane leyapho. Kumele ngithole intombi ukuthi angihlanganisele yona. Alright. And then mase kuhlangene ungithinte sohlangana-ke ehlathini. Sibone ukuthi senze njani. Akusheshwa. Ngithembe wena Silehle. Yabona lokho kusazoyikakela. Phela lisazogcwala amasimba. Abangibizi ibhamuza for nothing. Fika la kami uzongimyela. Awu Ntombi. Sure. Alright. Yazi kade ngisuka pha kuwo. Lento yokhangela wena qhakhanda ukufumana. Khuluma ngilalela. Apha Ntombi nento efuna ndenzele yona and it's very easy. Ngizocela ukuthi uthathe wonke la magirls osebenzisana nawo. Nizojoyina elilethu iqembu. Ngeke bafethu, ngeke. Mina ngiyasaba. Usicelo kade ngamazi. La muntu uzovela ngiqashule straight. Ithini boyiphosa yami? Tsheliwe ngathi singezi kulo muntu. Kumanje uyamboka ukuthi usenjani. Ungenwa amanzi emadolweni. Ithiwani into enje. Khuleka. Ntombi. Ikhona into esiniphathele yona. And nizoyithanda. Shiyobhamuza. Uze kuleyo team. Udlala ngegeja kuziliwe ke manje. Udlala ngegeja kuziliwe ngempela. Angeke ngize ngikwazi mina vele ngidela impilo yami nje for nothing. Angeke bafethu. Kuzodepend ukuthi nibeka netafuleni. Yeah. Bengicinga lapha Ntombi ne. How about wena nama girls? Veni nigixa bese njengemitha. Isigidi 1 million rands. Bafethu nifaka impilo yethu engcupheni. Ngiyamazi lo yamuntu njalo. Bhamuza asidabule. Ngethuki Ntombi. Lento sendihlelile na yonke. Wena thatha ama girls nizojoyina le team. Sazoke ngicabangisise kahle lento. Ngizobuyela kunini uma ngabe sengicabangile. Lalela la Ntombi. Uma uzokuhlula lo msebenzi, usheshe ukhulume intombazane. Ngoba phela ilula lento. Singakwazi ukumtshela uBhamuza ukuthi wena oqhamuke nalo lonke leli cebo. Kunganjani masingenza kanjalo? Kunganjani lokho manje? Isiyobonana Ntombi nguwe sithi ngama girls. Hambe kahle. Hambe kahle Ntombi. Yeah. Thatha lesibhamu. Usibamba kanjani isibhamu usibamba kanje? Angizelanga uzodlala la nina niyazwa? Sifundo lesi. Ake uzolandela ke. Thatha lesibhamu lesi. Funa manga uzodubula. Kanje. Target yakho la. Uyangizwa? Thatha lesi. Shala. Niyabona ukuthi kudutshula kanjani? Niyabona yini ukuthi kudutshula kanjani? Oza nawo. Isibhamu usikhokhi kabili ngathi phamkani. Target yakho le.
Ngiyabona ukuthi isibhamu sibanjwa kanjani. Sigcwele lezi. Ngiyabona ukuthi kudutshulwa kanjani angithi. Sicela nisishiye sisale sodwa nalo ntombazane. Ngimphicwa nato. Ubani igama lakho langempela? Melissa. Ufika lapha endlini yami. Uzongenza isilimo. Sesiyazi ukuthi uyiphoyisa. Mina phoyisa angilona phoyisa mina angilona. Angilona iphoyisa mina. Ningangibulala futhi. Nami ngizi ijob nje ngitsho. Spana ayikho into njengoba nakunenza nje bethu. Hawu imali yegazi. Imali yegazi yanje. Yaphinde yabadoda. Asazi ukuthi soze siphile nje. Angingozwa ngani waphela muzo endoda lo. Hayi, yabo umsebenzi balelile leyo kinga. Masifika khona nje. Sivumelekile. Akazi ngaphandle kwasekhaya isivumelekile sivumelekile ekhaya. Makhona lefihlayo. Hayi abukho kodwa lesithabu sesodedela izinja. Futhi zingahlalisa phansi. Akho umuntu usofuna umsebenzi. Isikole sakuhlungu ubholoko ngendlela ukubuza ngayo. Ngathi uphase ufundelayo. Anizokufika la ensuka khona nizodelela la eParliament lawo. Lokho loyabiza mhlawumbe ulingana nomholo wakho nje. Hayi ningayisho into enizile futhi. Singekho lapho mfowethu. Besacela ukubuza la. Ukuthi ngabe nginalo ulwazi la Ndlovu. Ngazi Ndlovu. UNdlovu yini inyanga? Sesenisibuza izamngoma. Mhlawumbe akakhuluma ngeenyanga. Kahle sikhuluma ngepolisi. Iphoyisa lethu utholakale idindidizile ehlathini. So besomuza ngaloko ukuthi ngabe nolwazi nalokho. Okay. Azizwani namaphoyisa? Asinabo abangani bamaphoyisa. Cha ukuthi nisendaweni errong. Amaphoyisa azobefunani soze sazi ngoNdlovu. Samaphoyisa nje. UNdlovu be-undercover phenya nina. Awusiphendwa kanti. Eze la ekhaya uNdlovu samthola futhi sidingilize ngani. Ngabe ngempela nami ulwazi laleyo. Akasi. Hawu. Sasa mama. Sheriff. Sasa Awazamoshe. Besho ngiyaqala nje ukuzwa iphoyisa kuthiwa uNdlovu. Lelo phoyisa lesikhuluma ngayo bezo investigate ngayo. Ukuthi ngithatha amantombazane mina unashufele kwengapheshe. Ngathi sizosidakelwa-ke kwesiswa abantu. Singazi angithuki mangithi uyadakwa njenganawo manje ngithi ukhuluma ngogologwe lapha. Angithuki mangithi uyadakwa. Uyadakwa ngoba ukhuluma into angayazi. Makuthi akukho kunye isiqola nisishiye. Mawuthi kukhona onabo ufazi balento esikhuluma ngayo sebengasithatha slash. Hayi sikwazi ukuthatha. Besisazobuza nje kuphela. Awudlulele ngaphambili nje ukubona nje imizi ivuliwe engenazi izinja. Usungahamba ubuza-ke mhlawumbe nakhona bazongitshela lento efuna ukuyazi. Nala umakhelwane la ezansi nakhona Hayi. ukuzwa khona. Madoda ayikho inkinga ukuthi nje nakhona ukudluka sibuze ayikhelile. Hayi senohamba kahle-ke. Thengele nalo zakwenu ibhandi. Uze kuyibhamu. Abasini. Bethu, yabona ijampile-ke manje. Jampe ngempela. Ucabanga khona into abaziyo? Ayikho into ephathekayo. Kodwa ngeke kumele siyivale lento. Alambile lamaphoyisa. Kodwa maniyo ngistressa lento. Angifuni ipholisi emva kwami. Lento izozivalela eminye imisebenzi esiwenza. Udole ngathengeka. Kodwa lokho kweyinkopho eziwayo asikwazi-ke kona. Asikwazi seqala ukubona. Awuhlale khona slash. Kungaze kushuwe.
Njani sisi? Ngiyaphila bhuti wami njani? Ngiyaphila. Kwenzakalani manje ngemoto yakho? Yo, angazi ukuthi kwenzakaleni. I was driving yavele iyastaka la. Ngiyacela abantu uzongisiza. Siza umsize Chris, ungamsiza wena ngoba phela abantu besimame laba kufuna sibasize, abantu abathambile. Ngeke bakwazi ukuyibambela. Hayi ungamsiza Chris, kulungile. Ngiyabonga. Hayi. Ngoba sekuvuma umphathi wami. Awusiza. Umuntu wesimame. Umuntu wesimame. Phethe nokudla. Kalunga. Hayi tuzolonga manje. Ish. Ngibona nje namafutha ukuthi alright. Yini lesikhoroporo nje ngempela umuhle kangaka. Ngakwazi ukuthengela ngisho iMercedes nje. Khopane nalesikhoroporo. Ngempela. Ngiyakutshela nje buka nje ukuthi umuhle kanjani. Ayikufanele le moto man. Hey. Yazi, kufanele iMercedes noma iFerrari. Injani iFerrari? Shako. Phansi. Phansi. Angithi wena uthanda izinqa. Hamba nabafazi wena uthanda izinqa. Dubula. Dunyoba. Khuluma man. Dunyoba. Sakaza. Let her go. Ngiyeke. Cabanga ukuthi wenzani wena? Ya? Nayifebe nilinde ndubulani lenja man. Imoto ebesihamba ngayo nezimpahla besizigqokile sishisile. Bese kuzoba isikhwama sama diamonds. Naso sishintshile according to i-tracker. Wo. Akumiyo kancane ke la. Kwenzakalani kahle kahle la? Wena letha la diamond la. Oh, Bamuza. Yazi lonke licesa benixofa uClever. Kanti siphukuphuku. Jonga ke bhuti. Yonke lento isikhumba seyishintshile. Yabona ama-diamond ngihamba nawo. Kahle kahle umsebenzi wakho bekufanele wena plan. Emveni koko udedela izinja. Zenza umsebenzi. Ntombi uyiqiniso lokho. Wena ubona kanjani? Yeah! Uset Bamuza. Uyazi ukuthi ukhuluma nobani wena? Hey, fusaki isikhumba, sikhumba. Fusaki nonke futhi la. Wena ntombi wena. Kaze kutshela sikwenzakalani abantu abangibhetrayayo. Yikahle silesha ngizile ngawe la. Sunesibindi sokusho kanjalo wena mina. Ntombi, yini engakwenzeli yona? Qashile kuthatha kufaka emsebenzini uzowenza lento oyenzayo. Uyazi indaba ngenze nje.
Yamkhumbula ubhamuza wakhe ebiza amantombazana ami ngemsweswane. Yamkhumbula engibiza ngomnyamane ethi ngizongcolisa osofa bakhe. Ubhamuza akahlonipha kamazi umuntu. Wentombi, ngikhuluma ngemali la. Into encane kanje, into encane kanje ngenza ukuthi wena uzongibetray. Hey, futhi salukhuluma ngama ngathi angikho la. Wena angivele ngakufuni. Ngangayifuni le nja yakho la. Ukuthi ngathini kubani, ngathini kanjani kwakufanele. Yini le wangulethela yona? Lalela ke mfowethu. Qeda ngalento. Sithatha ama diamond sihambe. Tom, funa ama diamond ami. Tom, funa ama diamond ami. Sitshatshenzelwe mina slash. Setshenzelwe wona ama diamond. Wazi ngama diamond. Tom, letha ama diamond. Ayifusaki lesakuphelile manje. Thak! Kusaki! Ishilo ngathi bulala lezo zinja. Slash! Yakusungenza njalo mina. Come on! This is Phoyisa Mthethwa, ngila kuJantshi Road la next to ipark. I have ama gunshots at the corner and then kunabantu abashonile lana, so I need to pick up immediately now. Please pick up, respond. Yazi ukuthi angikholwa ngempela ukuthi sengisele ngedwa la. Phela bengekudala mina ngifike la ngingazi lutho ngingazi umuntu futhi. Nawo kodwa ngusilonde madoda. Uyena umuntu owangwelkhama. Wangifundisa ukuthi philo kanjani eresi. Hayi angisayiphathe intombi. Bekade ukhanda shisa. Kodwa yena ububona ukuthi uyangikhathalela. Hayi ke ekantombi. Yena ke nje bekade ezifunela imali kuphela. Yazi ngikhumbula ngesikhathi sifika lapha kuBhamuza. Akazange ngithandisise nje wavele wangikhiphela le njengamafinyila. Mhlawumbe usangikhiphe kwazi kwaba kathathu. Kodwa futhi manje ngiyabona ukuthi bekade kuyicebo laNkulunkulu nabaphansi ukuthi kwenzeke ngalendlela ekwenzeke ngayo ngoba mhlawumbe nami ngaba ngisekho. Kona kubhlungu. Impilo esigcine sesiphila. Ibingemnandi bekade ingozi. Kodwa futhi lokho kube yisifundo kumina. Sokuthi ungabe ufika edolobheni ungafiki ubuthathekile. Fika wenze lokho othe uzokwenza. Bhekana nencwadi zakho. Ukhohlwe yona yonke into, ukhohlwe imali ngoba imali iyimpande yesono. Hayi. Kulungile. Kulungile bangani bami. Isiyobonana kwelizayo.